Bathi abanye hey inganekwaneke lena. Uyabona kufune ngibuyele esikoleni. Ngiyofuna ischool fees noma ngekuthisha webalo. Eke ngitshela ukuthi ubani omkhulu 18 no 45. Cha, thina nje kwaZulu Natal ngani zakwethu angifuni ukule ngihloniza ngunanaza. Asinawo premier, asinawo undunankulu. Qobo osekhona nje manje usafuthumezela isihlalo. Ngingitshela umkhonto uzoliphatha kwaZulu Natal is either you like it or not. Uyazi naye umphembo ukuthi la ekhona la bekwe khona uyamudla unembeza ukuthi akufanele ngabe ngila. Njengoba nibona kutshalwa amaphoyisa kwaZulu Natal vele babefuna ukwenza le. Mina ngifuna ukwazi ukuthi kanti makuthiwa ugovernment makukhulunywa ngohulumeni ukhulunywa ngamadoda athizeni ukuthi uhulumeni ngazi ukuthi abantu uma abantu bevotile ngobuningi babo yiba bakhetha uhulumeni. Kuyangidida ke lokho enikwenzayo webantu laba kuyangidida lokho enikwenzayo kodwa ke nifudumeza izihlalo. Niyangizwa ngithini? Niyongibuza ebese ningiphala ulimi. Mphemba ngiyaxolisa bhuti omdala kodwa cha awuyena upremier usazokwehla. Is either you like it or not. Naba bakubekile nonke nisazodilika. Kufanele nje ngichaze ngibeke kucaca. Ngifuna ukunitshela futhi ukuthi weyimeya namakhansela nonke niyaphuma ngo2026. Ugodo luqondene nani kanje. Indaba zenu ngiphethe zonke le corruption eniyenza lapho komasipala. Ngizobe ngikhipha ngiqhulula yonke into. Mphemba ehlisa umoya bhuti omdala. Cha. Upremier usazokhethwa la emkhontweni. Ukuthi ngayiphi inyanga ngaluphi usuku yilokho nje ngingakakwazi. Kodwa nje yonke lento eniyenza oganu lama joining vention wenzile hayi kohlwani bafana bakithi into engekho sidalo nisazophuma nonke nisazodilizwa nonke na kanjani.